Yabo mfowethu sanibona. Hamba kanjani niyaphila? Cha sikhona. Akonakele kakhulu noma konakele khona kodwa konakele kakhulu. Ngifuna sikhulume lapha. Ya man. Nasikhulume alendaba ngendaba yalo mama lo obhebhisa ingane. Ya. Webafowethu. Mina ngiyibonile leya video ngayibuka several times ngiyibuka. Akekho umuntu ophilayo ekhanda, ophila kahle ekhanda ongalala nengane yakhe. Noma kungeyona yakhe ongalala nengane ena 12. Yenela ko 50 something or 40. Uyozwani umfana ona 12 years yini azokuzwisa yona. Akekho umuntu ophila kahle ekhanda ongenza lento eyenziwe leya mama. Ezinye izazi zithi zona leya mama uyahlanya, abanye bathi leya mama uyazenzisa, abanye bakhuluma lokhu nalokhu. Kodwa mina ngithi anoke niqaphele ezinyanga za online ezinenzisa izinto ezingathi ijulile zibe ziphusha ibhizinisi lazo lokuqola abantu. Lutho ucwaningo lwezinye izazi loya mama ubexakile nenkinga yezimali. Wayesangomeni okanye enyangeni thizeni. Yathi inyanga yenza lokhu nalokhu uhambe uyolala nengane yakho encane. Kodwa uma ulala naleyo ngane bese ungishuthela ividiyo ngibona ukuthi ngempela ukwenzile lokho. Ngenxa yokuhlupheka lo mama angikho nami kodwa iyezwakala lento. Ngenxa yokuhlupheka lo mama wayenza lento. Yabona? Wayenza lento. Wamsendela ividiyo kanti vele mgulukudu. Waqeda lo muntu waklema imali. Wathi ngicela imali engaka ukuthi makuwukuthi uyahluleka ngesabalalisa le video. Ngizoyithatha aphi manje ngoba vele ngineyinkinga. Yayizwa leyo nto. Yabona bafowethu umuntu oneyinkinga. Ake ngibekise ngeke ngaphathwa izinyo mina. Yabo? Ngithe ngiphathwe izinyo bengisahlala eThekwini. Yabona uma uphethwe izinyo kungafika umuntu ephethe amasimba ngetray kanje ethi idla amasimba lizophela izinyo. Ngawadla straight malikuphethe kahle. Yabo uma uneyinkinga bafowethu umuntu wenza noma ngabe yini ukuze aphume enkingeni. So mina okwami ukukhuluma bafowethu ngithi yekani ukuthanda izinyanga za online. Yekani ukuthi umuntu akutshela ukuthi uyinyanga yenza lokhu nalokhu kanti ukutshela amanga. You understand? Yekeni leyo nto. Ngoba ezinye izinto sizenza nje ngenxa yabo labantu laba bathi bazinyanga laba beqamba amanga. You understand? Njengamanje bafowethu vele umhlaba usubuswa amasela ngoba negovernment yethu vele igcwele amasela. You understand? Hayi zonke futhi inyanga zikhona ezi-right. Zikhona inyanga ezenza umsebenzi. Bakhona uDr. 3 Second oMabalengwe nobani engakaze ngizwe besikrema lapha besitshela amanga njengalabo abafana okhehleleza abakhuluma amanga. Bethi abadubuleki bona bekhipha imali emanzini. Kodwa bakhona abantu abalandela abantu abanjalo ngenxa yenhlupheko. So bafowethu ngiqaphele ngempela umuntu mekhuluma into. That is why ubona abantu besimame baningi emasontweni ngoba abahlaziyi. Umuntu wesimame uzwa ngomunye umuntu ethi hey loya muntu uyasiza ushona khona.
loya muntu uyasiza shona khona. Thina samadoda ngeke uyithole indoda amane uyophuza utshwala idakwe le, ngoba indoda uma ifika etshwala esontweni ifika ipone. Nake ezinye izinto umama umfazi wayo indoda uyoguqela umfundisi lapha esontweni, kodwa la emzini wakhe akaguqa, kodwa esontweni uyaguqa azothe enze yonke lento, kodwa la endlini akaguqa akwenzi lokho. Ngipha amanzi edonusile ngathi inkomo, kodwa esontweni ibhizi uyaguqa. Omama bahlaziya izinto. So thina sabantu besilisa kuthiwa asifuni ukusebenzisa ikhondomu, asifuni ukuyo-check-a igazi, asifuni ukuphuza amaphilisi, asifuni ukuya emasontweni. No, hhayi ukuthi asifuni. Indoda ayivumi kalula. uNkulunkulu wayidala le nto wayifaka endodeni. Indoda ayivumi kalula. Uyayizwa le nto leyo? Yabona mina nginokubona esikhathini esiningi obaba abadala, ubaba omdala ufike umtshele baba ngishoda ngalokhu nalokhu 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 nalokhu, athule. Hhayi ukuthi usuke ngenayo le nto leyo, usuke sacabanga, ngoba uyazi uma eke washesha wavuma uzomjwayela kabi. You understand? Thina-ke sikhuliswe ngenhlonipho, siyazi ukuthi uma ingane awumqondi ubaba uyocela, qala kumama ucele. Umama kube uyena okhulumela nobaba, mama ngicela ukuthi nokuthi. Fana noma uqonyiwe uwumfana ekhaya, umama uyamhlebela, uyamhlebela umama. Mama ngiqonyiwe kasibani bani. You understand? Uyahletshelwa umama, ubaba umhlebela umtsheli, kodwa umama umngani wakho uyahletshelwa, uyamtshela ma ngiqonyiwe kasibani bani. Uyabazi ukutshela athi mfana wami laphana alifakwa libuya nodaka. You understand? Umama, because omama vele banezitho ezibuthakathaka, banenhliziyo ezimnene zokwamukela. Ungabona umama esenenhliziyo yendoda uyathakatha. Uyayizwa leyo nto? So bafowethu, lo mshophi lo loya mama angimazi ukuthi ukephi njengamanje. Abanye bamthatha ngendlela abamthatha ngayo. Mina uma ngiyibuka leya video, le mama ngathi usebenza emaphoyiseni. Akekho umuntu onengqondo bafowethu ongavela athatha ingane na-12 ayolala nayo. No, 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 no. Abantu besilisa benza leyo nto. Umuntu wesifazane ngeke ayenze leyo nto leyo. Ngane yakhe alale nayo, imbonela unqumo. Hayi, unless makuwukuthi usazophuma iy'ndaba ezithi leya mama uyahlanya ekhanda okanye iphazamisekile. You understand? Kodwa makuwukuthi u-right ngeke ayenze leyo nto. Ake nizame ukugwema lezi iy'nyanga za-online, nizobona umuntu mekudakela bese uvulela kakhulu induku, uzobona impilo yakhe iba lula. Yabo mina bafowethu uma nginenkinga mina anginazo iy'ngcabo, mina angidli umuthi. Mina uma nginenkinga ngikhuluma straight noNkulunkulu. Heyi wendoda wangiletha la emhlabeni wanginika isisu, uma ungasanginiki ukudla ucabanga lesisu ngiyofakani la amatshe. uNkulunkulu akafuni ukuncengwa. uNkulunkulu akafuni kumpreza manje uNkulunkulu. Wena ndoda yamadoda, wena sibanyoro, yeyi wena, yeyi uyazazi zonke lezo zinto. Khuluma into oyifunayo kuNkulunkulu. Same time uNkulunkulu akamfuni umuntu okhuleka 2 hours. Hayi, khuluma into oyifunayo, umtshela uNkulunkulu, Nkosi ngifuna lokho, ubone ngiyakunikeza yini leyo nto. Angifuni umuntu okhumbuza uNkulunkulu ukuthi wena unguNkulunkulu. Cha, mina ngizazi uningi ubaba. Sungikhumbuza manje, wena baba kaSiphesihle, wena baba kaNtandokazi, wena baba kasibani bani, wena owathukunyizwa wabhosha, wena owasukela unyazi lwezulu lwangakwenza lutho, wena owasukela osomatekisi bangenza lutho, wena phunga lenje. No, ngiyayazi yonke leyo nto. Cela into oyifunayo uphume kimi. Ya, khuluma into ofuna ukuyikhuluma uphume kimi. Engizama ukusho ukuthi bafowethu, yekani ukuthembela kwabanye abantu, nizoba nenkinga. Iy'nyanga mina ngangibona bafowethu, ungabona emzini wenyanga kugcwala abantu, le nyanga iyathakatha. Emzini wenyanga kungena umuntu leso sikhathi, kungena omunye leso sikhathi, kungena omunye leso sikhathi. Le nyanga ngala iyaprofitha, ngalana iyabhula, ngalana yenza lokhu, ngalana inamanga, ngalana iyaloya, ngalana.
hayi kuyona inyanga leyo mthakathi foster lo muntu mshiseni. Inyanga istikhi entweni eyodwa ngeke kwenzeke ukuthi isihlahla samabhanana sikhiqize ama-lemon no, isihlahla samabhanana sesikhiqize ama-orange namanantshi hayi. Bafowethu, fundani ukuzikhulekela, fundani ukuyicelela kuNkulunkulu. uNkulunkulu une-connection nawo wonke umuntu. That is why umuntu kumele lephupho uNkulunkulu usuke ekhuluma naloyo muntu. Mawuthi ukholelwa edlozini khuluma namadlozi akini. Hawu usuzokhulunyelwa umuntu akasiwela, hayi uzokhulunyelwa umuntu akamweli manje onowandlovu, usukhulunyelwa umuntu ushuthuna noNkulunkulu anikhulumisani. Hayi yazibona umtshaza lento eyenzeke kuleli phoyisa lento yinto enzima engehlela noma ubani kulesikhathi samanje ezilongu nefoni. Ungavuka unenkinga kusasa ngithi mina ngiyelapha kodwa ngicela ungenzele kanje kanti bese uyashutha bese ngithatha leyo video ngikeme imiliyoni. Uthatha uphi imiliyoni usaneyinkinga? You understand? So bafowethu, that is why ubona ubaba wadala afana noMelusi Gigaba naloya mama loya wayebanjwe istage loya wezividiyo eyihlokohla. Zonke lezo zinto ikadeni man, ayi ikadeni bafowethu lokhu man, sebenzisani lento le nizophepha. Ngimunezami ziyadilika ngitame kahle ya sebenzisani lokhu. Sorry, uyabona angibafuni abantu abangasebenzisi mina ingqondo man, lento le isebenze man. You understand? Khona nizokwazi ukuthi nibe right, because esikhathini esiningi abantu bakithi bahlukumezeka nje ngenxa ukuthi abafuni usebenzisa ingqondo. Cabanga asheshe uvume nje uthathwe umoya. Hayi, ma uwumuntu zama ukuthi ucabange, always uhlale usentweni eyodwa. Inkinga bafowethu iyenzela umuntu vele. Inkinga asikho isihlahla esehlelwa inkinga, inkinga yenzela umuntu. Ayikho futhi inkinga engadluli ngaphandle kweyokufa, ukufa kuphela okungadluli, kodwa inkinga iyadlula. Ma kuwukuthi unenkinga, thandaza kuNkulunkulu wakho, yenza lento oyenzama unenkinga idlule, yeke ukuphithiza man. Uyeziwele ezandleni ey'ngcolile zikawuphungale nje lapha claim imali ey'shisiwe. You understand? So bafowethu, mina ngicela ukuthi noma ngabe nibona izinto lapha ku-social media, ezinye izinto bafowethu ake niyicabange. Uma uzodlulisa ividiyo yayisenda nawe uyayisabalalisa yomuntu omdala ehlelwe isilingo okanye esenkingeni, cabanga nawe uNkulunkulu uyayibuyisa induku. Uyabona uma ukuthi ukhulusha abantu abadala nawe bazokutrapha abantu abakho. You understand? So bafowethu, please ngicela ukuthi nihloniphe. Ukuthi senino-WhatsApp akusho ukuthi manje somele nishare. Uma ubona ihlazo kunomunye umuntu le kudala ubaba wakho waphuza wadakwa wahamba nqunu, omunye wamhleka, omunye wathi ebona ubaba wakho unqunu wahamba reverse wayombathisa ngoba engafuni ukubona ubunqunu bakhe. Kodwa nina niyawabuka amavidiyo abantu abadala nindle niwasabalalisa. No, yithini abantu okumele sibuke amavidiyo abantu abadala abanqunu sizokwazi ukuthi sikhuze. Uma uyibona ividiyo yomuntu omdala vele usinebhadi, zama indlela yokuthi ungayisabalalisi. You understand? Kufana noma uyindoda ubona enye indoda ihamba nqunu edrobheni usuyayishutha, mshuthelani? Ngoba indoda ehlakaniphile iyabuvala ubunqunu benye indoda. So ngani zakwethu, ngiyacela lo msuno nje ukungifonela la. Ngiyacela bafowethu, mangabe niphile emhlabeni ake nizame ukusebenzisa ingqondo. Zamani bafowethu ukuthi yonke into eniyenzayo qale nicabange qala. You understand? Uyabona ukuthi leya mama akathakathwanga u-right ekhanda akahlanye, kodwa manje ngenxa yezinkinga useze wawela kwezinye izinto manje ezingenza ukuthi agcine ekhetha ukuyibulala ngento encane. Ngicela nisubscribe laphana ku-YouTube.
nifollowe epage lami Facebook, nikhomente, nilike kuzo zonke iy'ndawo. Mwathanda amavidiyo ami akube njalo, uyayizwa leyo nto. So ngiyabonga kakhulu ngani ukuthi nginithanda kakhulu.